Woku nogubile, saluka sempondo, vuma ndothi yavumeza izweni. Sanje sombethe izulu nomhlaba. Amagumbamano omhlaba siyabikelela. South Africa, Africa yonke. Udokotela Mshayiwezitha lo kundawo yase-Eastern Cape. Etolofiyeni. Ngimile madoda kumanje ngisho kanjalo ngithi. Ngisehlile esitulweni sobukhosi. Dr. Mshayi wabo abashayi. La ngikhona ngisenjuleni. La khona kuphoqa izinto ngenkani. Ukwenzeka izinto zenzeke. Uma ufuna ngenkani akuncengwa muntu ke la. La akuncengwa ngempela akuncengwa. Kuloko ngitsho mina ngithi mhlaba Africa Eastern Cape izinto zikhona kodwa ukuwe ukuthi wena adapter isibindi. Mina ngithi kuwe awube ne-app yesibindi khona ukuze mawune-app ukhona u-adapter noma udownloader isibindi. Cha, izinto zikhona zijulile kodwa ziyaphoqa ukuthi isibindi phambili. Wena sibindi uyaphilisa, wena sibindi uyabulala. Nditsho mina ngithi ayikho inkomo yobuthongo. Kumanje ngiphethe enye induku. Yebo, ngiphethe enye induku nje ngikhombisa ukuthi isizwe izinto zikhona ziyaphila. Wemfana wami, wemfana omkhulu, wendoda amadoda. Awusondele kimi khehle. Sondela kimi mfana wami. Sondela. Woza mfana woza. Angicela ungikhombise nje mfana wami ucameraman ukuthi ungakiphi. Woza mfana, hamba. Sheshe isikhathi asikho. Siyabonga mfana. Indlela besingene ngayo la kule ndawo sikuyo ngicela ungikhombise yona mfana wami ngokusheshsha. Khawuleza mfana, khawuleza. Kusi. Sheshe. Sheyibona indlela. Okay, la madoda la ekhaya ngakuphi? Indoda enkulu enzima la ekhaya ingakuphi? Enzima. Hey! Ngiyabonga. Okay, mfana asiyeke. Izinto zikhona. Thatha mawufuna uthatha. Kodwa thatha usazi ukuthi uthathani. Isikhathi sini iyokwenzela. Ungacomparishi na. Wena uthi kwahlukana le namba. Mina nikhobisa ndinivezele ukuthi Mshayi indoda ngempela. 067 94 69 570 #ayikho inkomo yobuthongo. Siyabonga.